Don't forget to subscribe and help the channel get to 150K subs. My fans on the TV, it's the Nedbank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm joined by Goso Goso. Sawubona Steve. Khamba kanje. Sekunesikhathi eside mfowethu nginganiboni. Uzifihle. Yeah, no. Performance ye team engifihlile, not ukuthi ngiyifihlile mina. Performance ye team. Performance ye team. Ye team ye Kaizer Chiefs. Iyona engifihlile. Angiyifihlanga mina. Performance ye Chiefs ayikho, ayingijabulisi neze. Ayikho mnandi. Ayingijabulisi neze neze. Ngani na? Abadlali be Chiefs bakwazi ukucomplya kuma big games. Uma ngasiyo ama big games abafuna ukucomply. Asibaboni. Asibafuni, asibaboni, and le nto not ukuthi abalazi ibhola. Bayalazi ibhola abadlali be Chiefs kakhulu, especially abo Yusuf Malti. Eish. Bayalazi ibhola guys. Quality. Bayalazi ibhola. Bendeni bese ngithini? Bese ngibongele iOrlando Pirates ngendlela eyenze ngakhona. If kuphela umdlalo iChiefs uma ngabe iphamsi cup. IOrlando Pirates isikhombise enye indlela namhlanje. Le nto ngaze ngayibona yeze yenzeka ngisho noma kumuphi umhlaba. Orlando iChiefs namhlanje ithe my Phamsi Cup, Orlando Pirates ishaye iKaizer Chiefs izandla. Okusho ukuthini lokho? Okusho ukukhula kwebhola lethu ekuphi eSouth Africa. Liyakhula ibhola lethu uSithibo eSouth Africa. Bese ngibongela ulo mfana lo, ulo uMiguel. Miguel udlale kahle kakhulu. Ngesingami ngizomnikeza iplay of the tournament. Defender of the tournament, player of the tournament uMiguel kumele ayithole. Udlale kahle kakhulu. Sikhumbule ukuthi uMiguel ubusha ama goals ayi3, waphinda wadlala kahle kakhulu. Sikhumbule uMiguel ubuya ku-injury. Ubuya ku-injury uMiguel, and namhlanje ubuya uzodlala kahle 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 ngalendlela. Bese ngibongela iKaizer Chiefs, ngithi ngifuna ukushayela izandla la indlula khona, indlula ku Sundowns, indlula ku Orlando Pirates. Ayithathelanga nje le cup, ayimananga yayithatha, iyithathile ngamandla ayo, ilwile. Bese ngithini ke Kaizer Chiefs? Ngifuna ukusho igama eliyi-1 bese ngiyahamba. Chiefs, ngiyangicela, ngicela ukuthi ni comply, niyimisele ngaso sonke isikhathi, not ukudlalela ukuthi nidlala ngeyiphi game. Cela nidlale ngaso sonke isikhathi, nidlale ngeperformance namhlanje. Ngiyabonga, ngiyahamba. Thank you Goso Goso. Thank you Goso Goso.